Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and so that's about Uzalo. Yabona, guys, mangabe kukhulunywa ngezinja zegame, makukhulunywa ngogabhadiya, kukhulunywa ngamabhoza, kukhulunywa ngoMrs Madlala. She'll do anything lo mama for indoda, futhi not just indoda but for all Ben 10 abafana abancane. Uyabathanda ayi kancane. Guys, uMrs Madlala is currently in a relationship with isiboshwa uPrince and uzame ngakho konke okusemandleni ukuthi ahamba yombona ejele, wakhokhela ujele, wangena njenge social worker, efaka ingubo yakhe embamba ipinki, ekhipha amadolo. Mrs Madlala wakhipha isisu, wakhipha imbejeje, yonke into yavela yabasobala ukuze nje azochameka lo abhuti ke, just for ukuthi nje bathole nje isikhashana sevakuvako nesiboshwa. Haye guys, bathi besithi basathi bebusy ke laphayana ke, besathi bayabambana, bayaqabulana, phazamisekiyane bona, kwakhala ialarm, kwangena isiboshwa, kwathiwa yey, ijele under lockdown. Umama Madlala, guys, wasevaleka ngaphakathi nengubo yakhe yishu, but ke ama teasers reveals ukuthi she'll manage ukuthi ke aphume ejele angaboshwa. She'll manage to escape, guys, and we later learn ukuthi ke uPrince naye uzophuma ejele, engazi ukuthi uzophuma ngokweqa noma uzophuma kahle noma uzothola iparole, I don't know. Ebese ke bese bathe reveals ukuthi ke uzothi mangabe sephuma ejele bese yahamba ayohlala no Mrs Madlala ke, guys. So now uPrince no Mrs Madlala, guys, I don't think ukuthi bazokhona ukuhlala bobabili. Phela uPrince usile, akasisona isilima. Mase ephumile ejele uzobona abantu abangangaye, uzobona nonkala phana ngaphandle, then ayi, asazi kuyokwenzeka no Mrs Madlala. Well guys, that's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.